Hey, ifridge yomjida. Yini ngibukiseni madoda, yazi ngivula nje ngikhululekile yezo. Ngivula ngikhululekile enimukweni lana ifridge yomjida lena. Manje inkabi yami yonke lento lena uyibona ifanele ukuhlala efrijini. Hayi ngithi corona Tuesday lento ebandayo. Ngifaka lapha ngisaphono sami sihlale right bandanye. Ngizingene corona. Hayi wenkunzi. Awucabange sekuzoba khona amanzi ke lana Amanzi uthandazo la ubusisini. Awu. Manje insipho ke yona ke efrijini ifunani? Ngangifihla ngenzela inkukhu ngayithatha. Hayi uyinsizwa nkabi yami hey. Yebo semidlelami ifridge leli. Ongaba namandla ngafaka isandla phela lethu ngamakhutha amathathu enizowafika endlini. Wahlala ifridge ngamakhutha amini. Ya uyena mngani wami ke lo mnikazi wale fridge leni ibonayo.